Yeah, bafowethu. Sisaqhubeka sila Eddington Primary School. La behlangene khona abantu bezothi cha, kufanele ku-prioritizwe ama-South Africans. Eduze kwami njengamanje nginokhaya umfokazi Dlamini, ubaba wama-twins. Ngani yakwethu nawe uthe cha ngiyaphuma ngizoyisupporta le cause. Yebo bhuti siyabingelela. Ngithe ngisukume mfethu. Yes. Yabo manje sekumele kusukuma amadoda, uSisi Jacinta simbonile ezama eyedwa. Wonke amadoda asukume mfethu. Izwe liyahamba phambi kwethu. So South Africa for South Africans, ingane zase South Africa kumele ziprioritize. Akwazi ukuthi kube ingane ese South Africa engasitholi isikhala sokufunda, kodwa ingane yangaphandle inaso isikhala. Funa kuqale ngama South Africans eqala mfethu. So wonke amadoda awasukume mfethu. Ngiphatheka kabuhlungu ukubona kuyimbokodo kakhulu ekhona la. Noma kuthiwa siyasebenza samadoda. That one day kumele kube khona i-difference mfethu. Funa senze umahluko. We can do better madoda. Singenza kangcono. Mfowethu, siye sakhuluma no spokesperson wa-national we-education. Wathi cha, eSouth Africa ofikile it's a first come first serve. Nosefike kuqala uyaseva whether is a foreigner or is a South African. Ithini uphawula kwakho kuloko? Uphawula kami uthi lowo mgomo u-wrong. Kumele kwenziwe i-amendment because azange bayiconsult i-public mabenza lowo mgomo leyo. Awukwazi ukuthi for example emzini wakho uthi first come first serve then bese ingane zakho sale ngemuva, ingane zevakashi zibe phambili. Aqale ngama South Africans mfethu. Akungadlalwa ngathi sibekile. Siphatheke kabuhlungu. That's why sila today. Sifuna ukuthi izwe lilungiswe mfethu. Kuningi ongahambi kahle but this is the beginning. Kumele siqale la. Yeah. Njengamanje kunengane ebekufanele zithola isikhala la ezibalela mhlawumbe ko-26 kushona lapha ezihleli nabazali emakhaya kumele ngabe zisesikoleni kodwa kuney'ngane zabanye aba-even illegal la eSouth Africa. Yeah. Njengoba ngisho nje mfethu, i-most mase kuthiwa kuya-verifywa la. I-most yabo ba-undocumented. Abanye babizwa ngama-asylum seekers. And uthola ukuthi emazweni abo azikho izimbi, azikho izimo ezibaxoshayo. If uyi-asylum seeker, you had a point ukuthi awukwazi ukuvakasha. Labantu bahamba uvakasha emakhaya baphinde babuye. So akungadlalwa ngathi we need to prioritize ama-South Africans. Njengoba silampe sisho kanjalo. Uhulumeni akalungise. Angadlali ngabantu abamvotela. Esinye isikhalo ekuthiwa ninaso as South Africans nithi akhona ama-private schools. Kungani labantu bengayi kuma-private school ngoba nikholela ukuthi kuma-public school ila kumele ni-prioritize khona ngoba nabakhokhi bentela niphinda nivote futhi. Correct mfethu because lento ijika ibe yi-burden kubantu abakhokha intela. For example, angithi lezi ingane ezingasitholi isikhala njengamanje abazali bazo bayasebenza bayathexwa. But ingane zabo azifundi. But lezi ezinye zangaphandle ziyaprioritizwa. So it's like utexelwa ukuthi wondle umuntu wangaphandle and ingane zakho emzini wakho zisafarisha. Into engishoyo ukuthi ama-South Africans iqala ugcinwe ngabanye uma ukhona izikhala zalabo ezisalayo but akwazi ukuthi eSouth Africa ingane zakhona zingabi nayo indawo mfethu. Kodwa lezi zangaphandle futhi ezi-illegal zibe zinikwa isikhala mfethu. It's not fair. Ekhaya kuningi ke nikhala ngako as ama-South Africans ngalabantu laba bangaphandle ukuthi bahijack amabhilidi kunathathwa iy'ngane zithengiswa imizimba. Kuningi nje enikhala ngako. Uma ucabanga makuwuhulumeni othule njenganalo kodwa izo-addressa-ke ishe njalo. Kubantu abavotayo it's time for change mfethu. Yilo engikushoyo ngisho okuningi but it's time for change. Bayabona abantu kwenzakalani eSouth Africa. Akuhambi kahle mfethu. Akuhambi kahle. Yeah, but ngithi amadoda asukume mfethu. Ya manje ngiyakhala ngibona imbokodo iningi. Bafethu asisukumeni. Abona kube mfethu mhlambe kuze i-team yebhola labadlali bebhola. Bezobonwa nje umphakathi ngakugcwele la noma artist apha amadoda mfethu asikwazi ukuhlala koshisa nyama asikwazi ukuhlala emabhottle store but into ekanje siyeke asisukumeni bafethu abasukuma abantu asisukumeni madoda liyahamba izosibhekile Dlamini sebangasikhathi sakho kubonga mina.